Ngiyabonga abantwele ukungithwala. Cela incwadi kaJeremiya 2 verse 21. Siyabonga Nkosi yasezulwini yasilwezulu ukusikhumbula kuleli zwe la ukuthi elisedla. Siyalibonga Nkosi uthando sithande ngalo. Ungasideli Jehova. Noma sinje kodwa ungasideli. Amen. Ngoba Nkosi kwakhona intombi engizalayo uMabuthilezini. Yayithi mayikhuluma izinto seyixakile kwaDlomo. Ibisithi ho hey. Akukho umuzwe ongakhulunywa kuwo. Ngoba nakwaDlwane kuyakhulunywa. Yayisikuyisixa kwezinto zasemakhabeleni nayo ithi iyabhula umlilo ungabhuleki. Ithi nakoDlwane kuyakhulunywa ngoba nakaMabuthilezi kuyakhulunywa namhlanje. Umfazi owayengazele namhlanje sekuba useba ngomsindo. Sekunomsindo. Angazi ke mhlambe ngakini wena ukho umsindo. Mhlambe emndenini wakho wena unawo umsindo. Banenhlanhla abanjani? Banenhlanhla abantu abahlezi kahle. Abanganawo umsindo. Kodwa Nkosi sibonga umusa wakho Shembe ingcwele kuleli zwe lasenhla. Elikude kangaka ukuthi uzikhandle ngenyama sihlala sinawe ngomphefumulo kodwa uzikhandle manje uthi ngifuna ukuyobona abantwana bami usho kanjalo Nkosi ngoNovember wathi awungikhumbula abantwana bami baseGoli siyobaphilisa. Amen. Uyabuza umdluli kimi uthi mvangeli hey uthi ngithunywe ezulwini hawu kuthiwani na lethi izulu angibuza uthi iCovid injani ngalapha khumbula eGoli Shembe. Amen. Ngithi hawu mdluli hey hayi iCovid nama ngiyazi ukuthi injani ngoba aze ngikhonjiswe indle ehlala kuyona ngabe ngiyalunguza ukuthi ingakanani phakathi kodwa uJehova mayikhumbule ukuzobona abantwana bakhe eGoli hayi noma ngabe kuthiwa ibidla indwana somele yena yasho njalo indoda yangapha eCape Town beyibuza ukuthi hawu nomzane wala ngalesi sikhathi ngo5 yini inkinga yakho wathi hayi andifuna ubala indiphose ilithu hawu yini na wathi kudala ndoma hawu Shembe kade sakomela ileli thuba leli lapha eGoli sasigcine kuthi angithi ngo2020 noma 2019 kodwa 2020 mangiphosisa lapho sagcina ukubona abantu bebazindimbani bebangaka beze kuwe Shembe beze kuwe nyazi lwezulu abantu
abezile komunye umuntu. Funda mkhulu. Ngakutshala uyivini elihle, wawuyimbewu elungileyo. Uphendulwe yini pho? Wawusuba igatsha elibi onyazini lwezulu, kwenze njani? Usifana nevini lezizwe, uyagadla ezulwini. Qhubeka. Noma ungageza ngenditheri, noma ungathatha insipho eningi ugeze ngayo, kodwa lamaqala owenze kuJehova lotshiwe phambi kwakhe. Ayibonga uNkulunkulu, ngiyabonga. Hayi noma ungageza ngayiphi insipho, kodwa uma ugadla ezulwini alisulwe icala lomuntu othuka umoya oyingcwele. Noma ungabuza kumina angeke lisulwe. Mawuke wathuka umoya oyingcwele, uma wake waphuma wathi kelele, wathi hayi akuyena, angiboni kahle kuyena uThixo lo, ayangazi welungisa kanjani ndaba ekhona. Ayangazi welungisa kanjani. Ayangazi. Kodwa ke kungakuwena mfowethu. Hayi kungakuwe sisi. Kungakuwe tate. Ukuthi uzoyilungisa. Kodwa uma uke waphuma, ngakutshala wawuyivini elihle. Iyasehlela lento nasemzini yobaba, Nkosi yamakhosi iyasehlela. Phunga hambe yoshela intombi. Ethandwa hayi ke phela intombi mayishelwa uwe. Isukuthandwa uwe. Noma ngabe ke injani nje ke. Kodwa thina masibona ulobona nje shada izifika ekhaya kini. Isuke ithandwe uwe. Bese sivumela nawe sithi inhle. Ngoba kusho wena. Asile uzojaja thina ukuthi wakwashela intombi. Nje yathi insizwe kodwa khona insizwe ekedeleleke ngesikhathi. Ithi lensizwa hayi madoda niyahlupha kodwa manje ganwa ngoba umuntu kaganwe inkinga nje. Athi suka lapho ebeshona afe. Bese kufanele sizongena umkakhe. Kanti vele beganwe inkinga. Hayi angeni lapho. Sesinenkinga manje. Ube inkinga kuwe, sekufanele simngene ubuso uyaqala uyasiphoqoza egcinda simnakile umngaka, kanti cha wena odala inkinga. Ngisho njalo kanjalo, ayibonga Nkosi. Hayi ayikhuluma nje lensizwe. Ngathi ungawavula amehlo mawugana. Haleluya, ayibonga Nkosi. Basopa ma uke waphazamisa unyasi. Hayi Nkosi. Awufunde futhi lapho abaseThesalonika abesibili. Ufunde abaseThesalonika abesibili bese ufunda isahluko sesithathu. Qala evesini le10. Lapho sisekhona kini sanyala. Ithi le ncwadi lapho sisekhona kini sanyala. Lokhu kuthi okokuthi